Sigaka CFM, the sound of KZN, he's 812. And as promised, isikhathi-ke singene kwingosi esiyithanda kakhulu. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi bahlezi njalo uma behlangana nathi bathi hey, ngiyakhohlwa njalo ukuthi umeya nemhlome ngale mbuzo. But what's consistent about umeya wethu is every Monday. Yeah. Akwenzeki nje ukuthi angafiki azositshela izintuthuko ibikephi. Yeah. Constant. We've been doing this for 3 years now. And consistently for 3 years. Every Monday, come hell or high water, he will tell us ukuthi intuthuka. So iyeza nangakini. Mewuthi akayiboni thina siyayibona. Whether ezikaqeda isizungu, ezokuvakasha, ezotourism, ezohwebo, ezomnotho, kumbe ke izindaba nje ezithinta ngokuqoqwa kwemali kamasipala kuyiyona phinde isisize ukuthi qoqa umfucuza, clean ama-beach njalo njalo. We're very proud of umasipala wethu angifuna uqhamanga, especially if you've lived in other parts of our province in the country and you've seen, you have to stand proud. This is our municipality. Lona ngumkhandlu wethu. Nangu-ke umholi wawo. Sikubingelele Nkosi. Siyabonga Big Felix, ngibingelele noSisimeni nabalaleli bonke beGagasi FM. Kanti yazi Meya uma ubingelela mase ubingelele mina kusuke sekwanele. Imbokodo izongibonala. Siyabonga kakhulu ke Meya. Njengoba kumsomluko ke nje sihleli la akusithatha usibeke ke ngentuthuko uphinde ukhumbule abalaleli nanga luhlelo lwethu lolu lokusule kwekweletu lolu kula 50%. Ngiyazi ukuthi lizogcina kulesonto. Kepha ke mhlamba asiqale ngalolu okuyilo lokushisa kakhulu. Mhlamba asithi nje ngaphandle singaphambi kokuba singene engxoxweni namhlanje. Umongameli wezwe uleka uthi usenjalo umsebenzi omuhle wenzayo la eThekwini ukuphuthumisa idinge ebantwini. Sakhumbula ukuthi ke wakwenza lokhu nge-State of the Nation address ngonyaka odlule. Uphinde futhi wantusa lempela sona siphuma kuyona nje le ukuthi umsebenzi wenziwa umkhandlu wethu omkhulu kakhulu. Ingabe usho ukuthini lokho kunina njengobuholi consistently, and now we have the president of the country etomula ekhetha nje iphele emasini balula ukusebenza komasipala weTheku. Ukuchaza ukuthini kunini? Good Felix, ngiyasijabulisa kakhulu ukuthi umongameli osomabhizinisi izivakashi kanye nezakhamuzi zaseThekwini bawubona umsebenzi esiwenzayo. And futhi siyazi ukuthi uningi okusafanele sikwenze, kodwa lokhu ke kuyasikhuthaza ukuthi siqhubeke sisebenze ngokuzikhadla. Umongameli uyabona umsebenzi omuhle esiwenze kakhulukazi kwezokuheha abatshali bezimali lapha eThekwini. Uzokhumbula ukuthi sathula i-investment engaphezu kwa-50 billion rand ngonyaka ophelile. Yilasibaya development u-23 billion rand, i-Beachwood development u-3.6 billion rand, i-Carterage u-10 billion rand, nenye amabhiliyoni ebekade engeniswa lapha edolobheni ngonyaka ophelile. Lokho bekhombisa ukuthi njengedolobha sesimeni esihle sokukhulisa umnotho wethu nezilwaneni, kanye futhi nevakashi bezikhona beziningi lapha edolobheni. And lokho besikhombisa ukuthi ingqalasizinda yethu isikumele ukumelana nanoma umuphi umthamo esingawamukela. Lokho kuvula ke amathuba emisebenzi kubantu. I-investment ivula 20,000 more jobs, kanye njengoba ubonile ke nama-visitors eThekwini avule 14,000 jobs during the festive season. Mayor, I'm excited about this particular conversation, and ngiyazi ukuthi uzongivumela because ingqalazile yamanzi idlala a huge role when it comes to attracting abatshali bemali naseqinisekeni ukuthi abantu amanzi bawathola enganamkhawulo. Sizwile ukuthi sasa kuzobe kunomsebenzi enizowenza lapha epipini elikhulu in the South Aqueduct enizokwenza ukuthi lezo indawo especially lezi ezilapha neningizimu yeTheku ukuthi laba bangawathola amanzi bakwazi ukuwathola. Please tell us more about it. Sisimeni kunepipe esalimemezela ngo-2024 kuba sathi sizolifaka ngo-1.2 billion rand. Sikhipha edala esino 7 years. Khonkolo bese
edolobheni manje kusasa ngabumsiqhubeke kunendawo ezizovalelwa amanzi siyacela ngabantu bethu babekezele kusukela ngo-1 ekuseni azavulwe ngolwesithathu ngo-7 ntambama indawo ezothinteka-ke bafethu umlazi Malikazi Imfimbeni iFolweni iChatsworth iBayview iCoodmore iWoodlands neYellow Park sinisake umphakathi ubekezele ngoba uma sesiqedile umsebenzi ngoDisemba kuyobe sekusho ukuthi zonke inkinga besinazo kanti kule ndawo yase-South sobe sesimokeli sizozama ukuthi abantu sibahlelele ama-water tankers ukuze bangantuli amanzi ngalezi nsuku lezi. No, kuyabongeka kakhulu lokho Meya. Uthe umlazi Malikazi ngizoba ne-Chatsworth Bayview iFolweni ne-Chatsworth yes. Woodlands Yellowwood Park Goodmore. Okay. Sithembeke kulezo ndawo abantu abakhona abathintekayo bazokwazi benza inhlelo ukuthi bawagcina amanzi mhlawumbe bafaye ekubhini kodwa ke uyathembisa uMeya ukuthi uzonilethela nama-water tanker. Siyibambe nje kanjalo ke Meya. Alukho lingaliyo alukho usuku olungafikiyo. Salimemezela lokuthi abantu must take advantage of the 50% isaphulelo seyikweletu. Ngiyazi isonto lokugcina lelo ukuthi abantu bahlomule lo hlelo lokusula kweyikweletu. Mhlawumbe masingashayele nesipikili sokugcineni ngendaba yanqamla juqu nobotququzele nabanye ukuthi babhukile basuke inkosi yami uJanuary saphume ekweletini enzima ngakumebe ngeke engeze isikhathi nqamla juqu. Good Felix nganikeza kusela ngoNovember kwaNgoDisember njengoba kuJanuary nje kuyaphela ngomhla ka-31 nje kushike kuleli viki esikulona loshwele esinikeza umphakathi ukhokha nje u-50% wakho kusikweletu obekade usikweleta sona kuzokuba umhla 31 January ngonyaka wesibili sonke isikweletu kuzoba u-31 January 2025 ufaka 50% kusukela 50% kusukela nama-interest futhi bekusikweleta sona kusukela ngoFebruary kuzobe uJune leso wenza uhlelo namahhovisi ethu mhlawumbe uzothi ufuna usikhokha leso over a period of 6 months you make that payment arrangement siyakusulela futhi ama-interest nalapho kuzothi-ke osikweleta ngake kusola kuzobe manje hayi leso sikhokha ngendlela ejwayelekile sithi abantu abaphuthumeke siyavala ngomhla 31 amahhovisi ethu azobe evulile nangama-weekend kodwa-ke abacheke ngomhla 31 uqobo abacheke kodwa ukuze bangafiki bathi ngangithe avuliwe kanti asevaliwe ngithi abantu bindi kuzobe insuku zokugcina ngoba bazogcina sebehlangabezana namathonsi abanzi ama-queues amade bagcine bengakwazi ukuthi bathole usizo ngendlela efanele bathole ngalo yikona ngingakubeka mfethu kwamanje ngalezi zikweletu lezi esiyisula ngo-50%. Hey ngivele ngicabangelanga ngisafuna ukuba uMeya ngangazi ukuthi kanti umsenzo wakala. Sibonge kakhulu Meya. Sikushayela izandla siyabonga kakhulu. Lolu hlelo impela lolusondele kakhulu enhlizweni zethu Meya kodwa siyazi ke ukuthi alekho ilanga lingafikiyo. Sinxenxe yonke imiphakathi ke bakwethu ukuthi ibhukule izama ihlanganise la ihlanganisa khona nichibiyele ngoba ke unqamla juqu usuphumile ngomhla ka-31. Sibonga kakhulu Meya. Another week progressive ne-productive esikufisele wona Meya. Siyabonga kunjalo ngifisela wena nomyeni nabalaleli bonke bomsakazi eGaza FM. Nonkosi. Thank you so much. Sibonge. Thank you.